Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enelalele kuzo kumagumbi amane omhlaba ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com no my cellphone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ongahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise nathi imibhalo ukube ngabe lokho okuzwayo ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisokolela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyele nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uNkulunkulu yena odale izulu nomhlaba, ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ayifundiswayo nashunyayezwa yona ngaso sonke isikhathi ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo. Umoya ongcwele ekazimulisa isibani sezwe yena uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane nani bangcwele kule ndlela ebungcwele. Amen. Amen. Ngingelelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ngamandla onke. Siloke sithule bona ufakazi ngawe incwadi nemibhalo engcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Akekho omunye ofana naye, akekho olingana naye. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzela wona ezintweni zonke, ukuba yena yedwa uthembakele, akaguquki, futhi muhle njalo. uNkulunkulu akamuhle ngokumbona ngamehlo, kepha umoya wakhe umuhle. Yilowo nalowo nomoya omuhle unomoya kaNkulunkulu. Umoya omuhle othobekileyo owenza njalo izwi likaNkulunkulu unobuNkulunkulu kuyena, ukuba umoya wakhe uNkulunkulu awufuna ukutshala kithi sonke ngaye uJesu Kristu. Ngebo hamba ubatshela bakunika into yongoza ikhanda yezo sisi unqwazi bese uyabuya ubuye nocebo nonomzamo. Ngakho ke uma sifunda iBhayibheli siyathola ukuthi abantu bakhishwa phambi kobuso bikaNkulunkulu ngenxa yesono. uNkulunkulu wafihla ubuso bakhe phambi kwethu
sesimazi ngezwi nangokuthi uma efuna ukukhuluma nathi uyazibonakalisa uma silele eziveza ngale ndlela angaziveza ngayo. Akekho sekwabona uNkulunkulu ngamehlo enyama waphila. So uNkulunkulu ungulizwi ekumele siphile ngalo ukuze thina sipheleliswe. Ngizozama nje ukuthi ngithi nqampu ezintweni ezimbili engifuna ukuthi ngihlale kuzona. Ngizoqala nje ngencwadi yamaRoma sahluko 1 kusukela ku-verse 18 kuze kuyophuma ku-verse 32. Phinde ungilungisele futhi incwadi yaseKorinte sahluko yona incwadi yamaRoma sahluko 14 nencwadi yaseKorinte sahluko 10. Asesiqale ngencwadi yaseRoma sahluko 1 verse 18 starting from verse 16. Ngokuba anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Uma ngithi uNkulunkulu asimboni, kepha amandla akhe abonakala ngezimpawu nangezibonakaliso. Izimpawu nangezibonakaliso. Kunezimpawu ezivezayo amandla kaNkulunkulu emntwini ukuze aveze inhliziyo yomuntu ukuthi njani, bese lowo muntu aphenduke ngenxa yokuthi sekufike umoya kaNkulunkulu kuyena ngophawu noma ngesibonakaliso. So uma ufuna ukukholwa kufanele ukholwe ngokubona. Kufanele ukukholwe ngokuthi uzwe. Bese kuziwa ezintweni zikaNkulunkulu. Abakholwa ngokubona abaningi bazosala emhlabeni. Ukuba bona bacabanga ukuthi ungene emusweni kaNkulunkulu kungentando yabo. Ingakho befuna ukulinga uNkulunkulu ukuthi uma ngasangenzela u1 no2 ngakholwa akwenze ngenxa ukuthi akekho kumoya ngaboni uNkulunkulu. Aziprove ukuthi uNkulunkulu. Umuntu ongekho kumoya osenyameni akanaki, akafani nomuntu osemoyeni. Umuntu womoya zonke izinto uyaziqaphela. Angikhathali ukuthi ngabe zingakanani. Umuntu wenyama unaka izinto ngokwenyama. Uyashesha ukukhohlwa izinto uzenza ngokuthanda kwakhe. Kepha lo kaNkulunkulu yena uhamba ngokukholwa. And njengoba incwadi ithi anginamahloni ngevangeli ukuba ke lingamandla kaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu ivangeli. Anginamahloni ngezwi likaNkulunkulu eliphila kimi ekuyilona eliguqulile kade ngumuntu ongezwa, umuntu oyisikhohlakali, umuntu omubi onyanyekayo phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Kepha ngomusa nangokukholwa uNkulunkulu akufaka kimi esengivezele umusa wakhe ngezibonakaliso. Wangenza ngaqonda ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abalalelayo, akafuna abantu abakholwa ngokubona. Abaningi bazibona izibonakaliso zikaNkulunkulu ehlanu 40 years. Kapha still iningi labo likholwanga, ingakho lasala ehlanu. Kwangena abantu ababeyisizukulwane salabo abasala ehlanu. 40 years uNkulunkulu eqhathulule ebulala bonke abantu angabadingi, elizoshiya abantu azobadinga. So ngeke ungitshale ukuzokholwa ngokubona kunabantu abakholwa ngokubona kepha still bahluleka ukuhlala kwinsindiso kaNkulunkulu. Namanje ke ithi indaba ke anginamahloni ngevangeli lombuso kaNkulunkulu ngokuba ke lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. Yilo nalowo njani? Okholwayo. Ivangeli yinto ekhulunywayo. Siyavangela, sikhuluma izinto esingakaze sizibone. Angikaze ngimbone uJesu, angikaze ngimbone evula amanzi. Angikaze ngimbone lethe izimpukane. Akaze akhulume nami athi kuzoba khona amanzi azogcwala umhlaba agcwala umhlaba. Kepha uNkulunkulu izwi lakhe lokho kukhona njengamanje kubufakazi ukuthi uyaphila. Ukuba bonke abaprofeti bafakazelana. Yabo nje bakhetha umuntu oyedwa uAbraham. uAbraham wayesenza kwavela abantu abaningi ngaphansi kwakhe. Wakhetha bona labo bantu ukuthi uzoziveza ngabo ukuze abantu bakholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Fanele abalulwele izimpi. Fanele abashanelele indlela.
fanele ahamba ubafaka ezweni lesethembiso lapho khona kukhona izwe loju nezinyosi. Izwe loju nobisi. So la emhlabeni siphila ezweni lokukhohlakala manje. Ubufebe, iziyobisi, ubusela, amanga, udlame, ukuphinga, ukuthakatha, inzondo, ukuntshontsha. Kepha uNkulunkulu endaweni lapho yena khona uthi ufuna abantu abangcwele ukuba yena wamukela abantu abangcwele. Isizathu sokuthi athumele uJesu emhlabeni ingokuba ufuna abantu babengcwele. Akafuni abantu bazilandulele ngokukhohlakala kwabo. uNkulunkulu ufuna abantu abazozwa izwi lakhe balenze. Uma ungafuni ukuzwa izwi, yabo uma ungafuni ukulalela, uma ungalaleli umzali wakho, ungayilalela uNkulunkulu, ungalaleli umzali wakho. Yini ongayilalela uNkulunkulu? Hlula umzali wakho. Qala uhloniphe uyihlo nonyoko. Yazisa uyihlo nonyoko. Then mebe kuhola ngendlela efanele noNkulunkulu uza kumlalela. Yapha uma uhola abazali abayimdlwembe, nawe uzoba umdlwembe. Ngeke uzuzwe ngoba yini? Abazali bakho abahlelekile. Nawe ngeke uzuhleleke. Ngisho ungaya esikoleni izovela insila yasekhaya ngoba njengoba uchitha isikhathi esiningi nabazali abangahlelekile abayimidlwembe, nawe uzoba umdlwembe. So, ikusasa ke kuthiwa inkunzi isematholeni. Abaholi bakusasa noma abaphathi bomhlaba bakusasa bakule genge encane. Uma le genge encane nabazali abapolile, nayo izokhula ibole yonakala. Asizame ukuthi siziqoqe phambi kwezingane. Bese lithi iBhayibheli silahle konke yokonakeleyo nesono esithandela kangaka kithi. Sibheke kuJesu yena yedwa ngumsindisi njengoba uMoses bathi sebonile uNkulunkulu wathi akakhe ithusi lenyoka libeke phezulu. Kwena uNkulunkulu ekhulumile nabethi ningazenzeli izithombe, ningaguquki kuzo. Kepha ukuze basindiswe efuna ukwenza uphawu ukuthi bayokusindiswa ngokubheka phezulu. So uma yakhe uMoses lento le bayibheka phezulu, athi lo bheke phezulu uyakusindisa, azange bayithandaze. Kwakuwuphawu ukuthi uNkulunkulu yena wenza lokho akufunayo ukuze azibonakalise. Ukuba kwakuyinto eyenziwa nje babezolakha ithusi lenyoka lelo balibekela bathandaza noma babheka kulona bangasindi. Kepha basinde ngoba kwakusho uNkulunkulu. Uma kuphuma uNkulunkulu kwenzeka lokho akufunayo. Bese ibuye indaba ithi ke sakha isizwe sabantu abangcwele. Sifuna isizwe sabantu yebo lo mhlaba wezoni, lo mhlaba lo uza kubhubha nako konke okuphakathi. And baningi ababiziweyo kepha bambalwa bazokhethwa. Baningi ababiziwe ngecebo likaNkulunkulu kepha bambalwa bazokhethwa. So ithi indaba ke la uNkulunkulu into emnyanyisayo phakathi kwethu singabantu lapha kwincwadi eMaroma sahluko 1 from verse 28. Nanjengalokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Njengoba abantu benganaki uNkulunkulu wabanikela engqondweni. Njengoba abantu benganaki ukwazi uNkulunkulu. uNkulunkulu yabona ukuzitshela kwakho ijika kanje lento le. Uzibona ulungile unganaki. Ukutshwele izinto ezizoqondisa wena unganaki. Bese wena uzithole sewusesimweni lapho khona sokuthiwa sekudingakala amakholwa. Ukuthi wena ubuphila noma kanjani soyagula noma sowufile sekufika abazalwane bezothandaza sowufile awuye ezulwini utshelwa yimina. Lithi iBhayibheli mfune manje sanokutholakala kusho ukuthi uzakufunelwa yena bese ufile. Mfune manje sanokutholakala. So manje uma wanakile bese ufile ngisho ungafika amakholwa azothandaza uma wena ungazange uzusindiswa uphila uyaphakathi echibini lomlilo bese kufika isikhathi sokwahlulela. So uNkulunkulu uyabayekela abantu abanenkani abaphoqo. Kepha uyazi ukuthi yena uzoma nezwi lokugcina ahlulele bonke abantu ngokungezwa. uNkulunkulu wabanikele engqondweni onganaki. Nanjengolokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu
wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele base beqala abantu benze izinto ezinjani ukwenza okungafanele indaba iqala lapha emumva ngesikhathi uNkulunkulu wakhe uAdam esemakhile incwadi eGenesis ahluko lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamenza umuntu wambumba ngomhlabathi umuntu uNkulunkulu waphefumulela kuyena waseba umphefumulo ophilayo emva kwalokho wayesemnika imiyalelo lo myalelo ibhaliwe phansi ukuthi awuyukudla la awuyukwenza ukuthi awuyukwenza ukuthi uyathola lokho verse 8 uJehova uNkulunkulu watshala insimi eDeni ngasempumalanga wambeka umuntu khona wabeka khona umuntu amenzileyo okay uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo emihle edliwayo nomuthi wokuphila phakathi nensimu nomuthi wokwazi okuhle nokubi eEdeni kwavela umfula owamanzisa insimu wahlukana khona waba yizimbaqa ezine. All right, now awuhambe ukubala verse 15 la khona umnika khona umyalelo. uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, yabona indaba ithini uJehova uNkulunkulu eqaleni kwezikho konke wamyala umuntu. So uma uNkulunkulu eqaleni esekwenzile wasakha umuntu emhlabeni wasembeka engadini la embeke khona wayesemiyala wathini ungadla kuyo yonke imithi yensimu ungadla kuyona yonke imithi yesensimini ngokuthanda kwakho kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. ungadli emthini wokwazi okuhle akekho wazi lo muntu ukuthi wakunjani noma yini igama lawo thiwe umuthi. So uma usunesithombe seaphula uthi wena lelo aphula isithombe salomuthi lo thiwe isithelo esithiwa singadliwa wena bese uthi aphula unamanga unesono ubufundisa abantu into engayazi into engekho le. So ngidila nalento leyo ukuthi ke uNkulunkulu wabenza abantu wayesebayala kusukela eqaleni komhlaba. Bese lithi iBhayibheli uncwadi yamaRoma sahluko 1 verse 29 begcwele konke ukungalungi begcwele konke uqale from verse 28 nanjengokuba bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu mekunika umyalelo yabona lithi iBhayibheli uqala kwakho ukuhlakanipha umesaba uJehova uqala kwakho ukuhlakanipha ukwazi uNkulunkulu ukuba ngalesikhathi wenza ukukhohlakala nokunganaki kukhombisa ukuthi wena awumazi uNkulunkulu usahamba kumnyameni. So uma ke uNkulunkulu esefikile kuwena wazazisa kuwena wasuyamamukela kuwena ilapho khona uqala khona ukuvula amehlo ngoba usuzokwenza ini intando kaNkulunkulu ngokuba yini sofinyelele kulesigaba sokuthi wena wazi izwi likaNkulunkulu athi umpostoli ke akazinyezi ngevangeli noma ngevangeli lombuso kaNkulunkulu ngokuba lingamandla okuphila noma ensindiso. So uma ke eseqhubeka lapho uthi ngokuba ukukholwa kuvela ngezwi izwi likaNkulunkulu. So ukukholwa kusuka ekukholweni kuya ekukholweni usukukholwa izinto ongazazi bese kufika izwi likaNkulunkulu ukholwe yilo bese emva kwaloko usuke lithi lowo ophila ngezwi noma olungileyo uyakuphila ngezwi likaNkulunkulu. Manje uma siphila ngezwi likaNkulunkulu uma uNkulunkulu ethi lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 1 verse 28 nalapho bengamnakanga khona uNkulunkulu wabanikela ekungazini nangu Adam noEva uNkulunkulu wakhile wayesebanika umyalelo eqaleni wathi ke ningadli kulomuthi lo ningadla kuyona yonke imithi ekhona ensimini. Manje bese bephula lo myalelo lo uNkulunkulu akabaphikisi bese afika lapha kwincwadi ya Genesis sahluko 3 esebuza uEva ukuthi Eva Adam ukuphi athi uAdam ngila Adam mesa athi usecashile uzizwe kaNkulunkulu wacasha ngokubonela ukuthi unqunu yini ebenza ukuthi abone ukuthi unqunu
ingokuba uNkulunkulu umyalelile ukuba angakwenzi lokho amyalele kona yena wayesekwenza lokho kuphambene intando kaNkulunkulu. So uma ekwenzile lokho uNkulunkulu azange amphikise noma athi uzomcorrecta ngaloso sikhathi. Wamyekela wayesegweba umuntu ngezwi futhi ukuthi ngokuba wena nyoka wenze lesenzo uzakuguquza phansi isisu sakho impilo yakho yonke. Bese thi-ke kanjalo nenzalo yakho iyakuchotshozwa ikhanda nonzalo wesifazane yakushaya izithelo. Bese athi-ke nawe wesifazane ngoba nakulalela uSathane nawe uzakuzala ngezinhlungu. Ukhumbule ukuthi ngalesikhathi umuntu wesifazane ngokuzala kepha uNkulunkulu waprofetha ukuthi umuntu wesifazane wakunquma futhi ukuthi uzozala ngezinhlungu nemihele. Bese athi-ke futhi indoda yakho iyakubusa phezukwakho nokulangazelela kwakho kuyokuba kuyona kuphela. Bese aphinde futhi athi kaDamu ngokubulalele umfazi wakho nawe umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Emhlabathini nasezithukuthukweni zakho uzakudla isinkwa, umhlaba uzakukhiphela ameva namakhakhasi. Bese emva kwalokho lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesebakhipha phambi kwakhe. Eyo lonto azangasho ukuthi hayi ngisazolibuyisela. Ngalesikhathi yona inyama uNkulunkulu azange ayiphoqe ukuthi ibuyele kuyena. Kwaba ukhalo kwakuAdamu nokhalo kwakumadodana akhe njengoba ahamba ayonikela. Kwase kufika isikhathi ukuthi-ke abantu banikele. uKhayini wanikela ngezihlahla wabelonikela ngenyama esilwane esinonileyo. So uNkulunkulu wamukela umhlabelo wesilwane wangawufuna lo wezihlahla. So ngaleyo ndlela leyo umuntu uNkulunkulu azange athi hayi asenze kanje khona ngizophinde ngihlale nawe. No, basuka phambi kwaNkulunkulu wasebakhipha futhi ensimini yase-Edeni. Wayesamba ubabeka eceleni eparadise baphuma. Emva kwalokho wayesebakhela izikhumba ukuthi bafihle imizimba yabo. Okusho ukuthi kuyihlazo ukuthi umuntu ahambe enqunu. Ngoba uNkulunkulu usebonile abantu wayesebakhela izikhumba ukuba bamboze imizimba yabo. So ngaleyo ndlela leyo sibuyela kule nto ethi iBhayibheli ngenxa unganaki kwabo uNkulunkulu wabanikela ekutheni baba ngabantu abanganaki. Bisithini yokunganaki ukwenza okungafanele, ukwenza izinto ezingafanele, begcwele konke okungalungi, begcwele konke okungalungi, nokonakala, nokukhohlakala, nesangabe, nomoya wokufisa izinto zabantu, nobubi obusenhlizweni yomuntu, begcwele umhawu, begcwele umphawu nemhobholo, nokubulala, begcwele umoya wokuchitha igazi, nokuphikisana, umoya wokuthanda ukuphikisana, nenkohliso. lento ngikhuzayo uma uphikisana ufuni sizwana. Umoya wokuphikisana uNkulunkulu akawufuni ngoba ulethe ukuthula. Bese thini nenkohliso, umoya wenkohliso siwakhuluma amanga sezwana. Bese thini nobuqili, bese umoya obuqili mekuthunywa umuntu asukume ungafuni bengithi mina enzani ukuthi abantu abasukume benzini. Ungafuni wena ukuthi uthumele abanye abantu ubethunyiwe. Ingathi into okuthiwa yesonke wemcathe yakho wedwa. Mekuthiwa ubuqili umuntu ozenza ohlakaniphile yena ubuqili uzenza umuntu ongesta kepha usiwula. nokuhleba, Umoya wokuhleba asihlebi. beyizinyevunye, Akufanele ukhulume kakhulu izinto ezingakufanele nokukhuluma njalo. beyizinyevuzi, nabazonda uNkulunkulu, Bazonda ini? nabazonda uNkulunkulu. Yabona kuyane ubona abantu belungile emehlweni abo bathi uNkulunkulu ngimkhonze ngendlela yami. uNkulunkulu awukwazi ukumkhonza ngendlela yakho. Liba lithi iBhayibheli wanika umyalelo kuAdamu. Bese lithi uNkulunkulu wabanikela ekutheni baqhubeke babe izikhohlakala ngenxa yokungafuni ukuthi benze intando kaNkulunkulu. Namanje abantu abaningi izwi likaNkulunkulu bayakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, kepha izwi lakhe abalenzi bafuna ukuzenzela umathanda. Bese emva kwalokho bethi uNkulunkulu uyabezwa boyayiza imithandazo yakho. iBhayibheli libhalile ukuthi uNkulunkulu akayizi imithandazo yezoni. Hambe kwincwadi yamaHubo izofika ikuvezele. Uyahambe kwincwadi yaJohane sesibona izofika ikuvezele. So we understand ukuthi uNkulunkulu ujabula ngabantu abenza intando yakhe, akajabuli ngabantu abazibiza ngamakholwa ngemlomo noma abantu abathi nami ngiyakholwa ngenhliziyo. Ukholwa ngenhliziyo kuvezwa isenzo, and ukuvezwa isenzo ngokuba uhlezi ezwini kaNkulunkulu ekuyilo umyalelo lakhe. You understand?
nezindlova abantu abayizindlova nabazindlayo nabantu abazikhuphulayo beziphakamisa nabazigabisayo abantu abaziqhenyayo nabaqambi bobubi abantu abenza izinto ezimbi beqamba izibhamu beqamba i-internet ama-cellphone lo uthola khona yonke into okukhohlakala noma ngabe kuthiwa kwakwenze lokuhle kepha usathane namacebo akhe naye ayasebenza kulezi zinto lezi. You understand? nabangalaleli abazali Abantu abangafuni ukuzwa abantu abazali babo nayo into engiyizanda kakhulu le yongalaleli abazali. Because kwesinye isikhathi umzali ukutshela into elungile wena ungalaleli abazali bakho ulalela abangani bakho bese wenza izinto ezikhohlakele bese kuthukeka igama labazali bakho njengalabo abazibiza ngamakholwa baziuba ngamakholwa uma esenza into embi kuthiwa amakholwa akusashiwo ukuthi ubani ngoba yini usezenze omunye umuntu angeyena uzenza ikholo kepha impilo ephilayo ibolile. You understand? Bese thini nabangenangqondo nalabo abangenangqondo bezitshela bahlakaniphile baphenduka iziwula nabangathembekile nomzamo nocelo lo mntombi bena ngikufuna isikhathi senkonzo andizuloko enitetemuka nimudela legcikeni ngenani ngaphakathi ngene nezihlalo zenu. So lithi angiphinde le verse ephuma kulona nabangathembekile abantu abangalaleli abazali umuntu ongalaleli umzali wakhe uyefana nesidwedwe esibolile ngokuba ngeke uzumlalela uNkulunkulu. Uzomlalela kanjani uNkulunkulu uhlule uma wakho nobaba wakho uhlule ugogo wakho uhlule ubantu wakho uhlule umalume uhlule umuntu omdala uthisha esikoleni uhlule ukulalela umfundisi omphambi kwakhe ekufundisa bese uthi uNkulunkulu uyayeza umthandazo yami uthini uNkulunkulu uma uthandaza siqale lapho wena hayi ukwazi kwami ukwazi kwakho ngoba awukwazi ukuthi unamahloni ukusho ukuthi uthini uNkulunkulu uma uthandaza because awuyazi communication efanele khona phakathi komuntu noNkulunkulu. Uma uyazi communication noma ukuxhumana kwakho noNkulunkulu akufanele ube namanqune ube nenkinga namahloni ukuthi wena usho ukuthi mawukhuluma kuNkulunkulu uthini. Mina ngiyazazi ngisoni and ngiyakwazi lokho ukuthi uma ngiza kuNkulunkulu oqala fanele ngivume amacala ami wonke ngicela intethelelo bese ngicela uNkulunkulu angisize inhliziyo yami ifunde ukuthethelela amacala abo bonke abantu abakhulume kabi kimi noma bangenze kabi ngokuba uNkulunkulu uthi ngifuna umusa emhlatshelo. So uma ngizohlulwa mina ukuzehlisa bese ngizama ukuthi uNkulunkulu afune ukuthi mina ngiphakame kepha mina ngiyahluleka ukuzehlisa ngifuna ukuziphakamisa noNkulunkulu angiphakamisa akwazi ukwenzeka kokubili. Uthi bonke abaziphakamisayo uzabehlisa bonke abantu abazehlisayo uNkulunkulu uzabaphakamisa. So ngaleyo ndlela leyo ngifuna ukuxoxa nje ngikuhlele ukuthi ke uNkulunkulu ufuna abantu abahloniphayo. Ingane engahloniphi uNkulunkulu akayifuni. Ingane engezwa uNkulunkulu akayifuni. So njoba ukhona lo myalelo ubaluleke kakhulu yazisa uyihlo nonyoko ukuze ke ukuphila kwakho kube kuhle ezweni. Ngaphandle kwenhlonipho akho sizwe akho baholi abazoba khona. Kuzoba khona abantu elishoyo bayizinyevuzi bawongavu ngavu bangabantu benza izinto ezimbi bayaphikisana bagcwele umhabholo bagcwele umona bagcwele umhawu bayamonelana bagcwele isangabe bafisa izinto zabantu kepha bona bathi nje ukulala ukuvuka nokusonga izandla kancane kube ukwecathi acabanga ukuthi into izokwenzeka ngomlimi. Ayikho into ezokwenzeka ngomlimi. Izinto ziqala ngokuthi wena ugcwale umoya wenhlonipho ugcwale umoya wokuthobeka ugcwale umoya wokulunga nothando lukaNkulunkulu. Ingakho lithi nabangenangqondo abantu abangenakho ukuqonda. Ingqondo isho ukuthi ufanele ngabe uyaqonda kepha bese ungasenakho ukuqonda ufana nomuntu ongenangqondo ngoba uqonda awunakho. You understand? nabangathembekile Nabantu abangathembekile nabangenalo uthando lithi iBhayibheli ke ngokuba umyalelo omkhulu nokuqala uthando. Umthetho kaNkulunkulu ugcwaliswa uthando. Uma uNkulunkulu athumela indodana yakhe yodwa lemhlabeni ukuba izogcwalisa ukulunga kwaNkulunkulu kwakuwuthando lo. Ukuba kubhalwe phansi kwincwadi yaseEfesu ukuthi uNkulunkulu uqale nini ukusithanda efuna sibe ngcwele. Lokhu kubeke ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Understand?
nabangenalo uthando nabangenasihawu abantu abangenawo ukuthethelela yabo uma ungathetheleli uthi uza uNkulunkulu uzofuna into ethelelo soze akuthethelela ngokuba uthi thethelela abakonayo uma uza uNkulunkulu ufunda ukuthethelela ukuze nawe akuthethelela uma unenhliziyo embi uNkulunkulu akakufuni not uthi akafuni ukuthi ngeke azaphinda kwamukela ufuna le nhliziyo noma ngithi lo moya wakho omubi wenhliziyo elikhulu uyiyeke kuba nenhliziyo elikhulu ufunde ukuthethelela ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu njoba naye ufuna ukuthethelela izono zakho noNkulunkulu ufuna ukuthethelela kepha uma ukuthi wena awufuni ukuthethelela abantu nawe uNkulunkulu ngeke azakuthethelela ngisho ungafika unikele esontweni ngisho ungenza njalo esontweni ngisho ungaphatha iBhayibheli ngisho ngabe umculi phambili ngisho ngabe umfundisi ngisho ngabe uyini esontweni uma ungakwazi ukuthethelela inhliziyo yakho elikhuni uhlezi wenza amacebo amabi ngenhliziyo yakho uNkulunkulu akafuni lo moya wakho kepha uma ngasuphenduke inhliziyo yakho uyithambise ucela uNkulunkulu akulungise uNkulunkulu uyakuthethelela baningi abathi besazi isimo sokulunga bazi isimo sokulunga bantu bayalazi iqiniso bayasazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo nalokuthi abantu abenza njalo bafanele yini ukufa so ayikho into engiyikhuluma ngithathele emoyeni mengithi uNkulunkulu uyayinyanya into usuke ezayibhubhisa mengithi uNkulunkulu akayifuni isinengiso lonto kufanele ibhubhe lonto iphele akekho uNkulunkulu akafuna amadoda lana wodwa isinengiso lonto kufanele ibhubhe iphele lo moya mawunawo ufuna ukukhoza uJesu mawufe lo moya kwena ngokuba uJesu zangabe nomoya okutabani ingakho lithi iBhayibheli mawube kuwe nomqondo wokuKristu mawuthi uJesu akafundisanga ukuthi abafana bangalabani bodwa uthi uJesu kusukela eqaleni uNkulunkulu wadala izinto eziwu2 wesilisa nowesifazane wathi wesilisa uyakushiyisa nonina namathela kumkakhe uma sebehlangene laba akekho ngabahlukanisa so wena uyisitabane ufitha kuphi lemhlabeni lo moya nawo uzokholela esihogweni isikhathi sokudlala uma sigcozi siphelile azingeni isitabane ezulwini abangeni ababulali ezulwini abangeni abathebethe ezulwini abangeni abantshontshayo ezulwini abangeni amasela abangeni abantu abenza imlingo abangeni abafundisa abaqamba abantu ezulwini abangeni abantu abaqamba izinto ezimbi you understand abangeni abantu abanommono ezulwini abangeni abantu abayizinyevu bephikisana begcwele udlame abangeni ababulala ezulwini lithi iBhayibheli indawo yabangcwele manje bangcwele ngokuba uNkulunkulu esibizileyo ungcwele awungcwele ngokuthanda kwakho azingeni izinhlabi ezulwini awe uhleba inhleba zingene ezulwini azingene glory to God azingene isho sothanda azingeni izinhlebe ezulwini azingeni iziphingi ezulwini abangeni abagembule ezulwini do you understand abenzi lokho kuphela abona abantu abenza okubi abafanele ukufa ngapha kodwa babuye bavumelane nalabo abajabuliswa bafana baqabula ngawo TV bafanele ukwesihogweni nalabo abajabula bafana bezenza amantombazane TV bazoya esihogweni lokuthi amahlaya akho mahlaya umuntu enza isono akubona kuphela abantu abenza isono ngisho abantu abathanda ibhola ababhejela ibhola abagcwele ema-Hollywood or bet or something like that bonke labo bantu labo bayaphansi esihogweni glory to God uyathanda uthande ukuba usizakala ngesenzo esibi awungeni umculo werap ezulwini awangeni amapiyano ezulwini glory to God ngeke azangene uthanda amapiyano uyesihogweni uthanda i-R&B uyesihogweni yonke into engamdumisa uNkulunkulu iyaphakathi esihogweni azingeni izimohok ezulwini awangeni amawigi ezulwini awangeni amasingile ezulwini emsila amahasho
nifaka imsila amahashe ekhanda ayingene ezulwini awangeni amazinyo amagolide namasiliva awangena amacici ezulwini ayingeni imgeqo nemhlobiso ezulwini glory to God ayingeni umuntu wesifazane ogqoke ibhlungu ayangena ezulwini akangeni kusho iBhayibheli bonke lithi awunginiki incwadi eDeuteronomy isahluko 22 verse 5 umuntu wesifazane opende inzipho akangena ezulwini umuntu wesifazane ofaka amacici akangena ezulwini indoda ejoba amathathu ayingena ezulwini indoda ezinwele ezinde eluka elokhu ithatha iblush lomkayo ngeke izingene ezulwini ayingena inhliziyo namagubu ezulwini Owesifazane makangagqoki okwendoda. Manje ke uma ukuthi ushadile noma ke uhlala nosisi bakho sotholakala ugqoka amajacket abo noma izikipa zabo lokho iBhayibheli alikuvumi. Nendoda mayengambathi ingubo yowesifazane. Owesifazane angayimbathi impahla yomuntu wesilisa. Ngokuba yilo nalo. Ngokuba yilo nalo wenza lokho. Kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Yilo nalo wenza somuntu wesifazane akabonakala emabhlukweni nomuntu wesilisa akabonakala egqoka amaphinifa. Umuntu wesilisa oyedwa ogqoka amapentekoti namaphenti. Wena umuntu wesifazane uthenga ama-under abantu besilisa esitolo uzikhona indawo yomuntu wesifazane inqondo leyo. Uyothenga amabhlukwe amesilisa ekhona izikhona iziketi nezingubo zabantu besifazane. Izulu ikhaya labangcwele sonke silwela ubungcwele. So simemezela izindaba ezimnandi kulabo abakhethiweyo ngesikhathi kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi umntwana uqala esamncane ukukhuliswa ngendlela efanele. Ngeke ngikhulise umuntu esemdala ngithi ngiyamkhulisa ngaphandle kumshumayeza uma ethola umusa kaNkulunkulu aphenduke. Bonke abantu abasizakala ngezinto ezimbi. Lokho nihleka abantu behleka isibenza amahlaya ngoJesu. Uyanabo isihogweni labo bantu. Ngoba abantu ngesikhathi lithi iBhayibheli uNkulunkulu akadelele. Wena uzokwenza ihlaya. Fana nomuntu othi imefuna ukwenza into ebhedayo afuna ukufaka nabanye abantu phakathi ngekhanda bese lokho ememezela. Hayi mina ngeke ngenze lento lena. Asenzeni kanjena asimzibeni, asibalekeni, asiphumeni. Lethe iBhayibheli kwincwadi yokuqala seKorinte esahluko 15 verse 33. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Yayizo lonto leyo. Umuntu njalo uhleze efuna ukufaka abantu umoya ongasile. Hayi asambeni asigqokeni kanje. Akafuna ukugqoka kanje asigqokele kanje. Ufuna ukuthi afake nabanye. Hayi asithombeni asibalekeni. Hayi singamlaleli. Why ungalaleli uwedwa ufuna ukufaka abanye abantu? Ukuzwana nabantu ababi konakalisa uqonda nokuhlakanipha komuntu ohlakaniphileyo. Bese sibuye sisize la unikele incwadi le yaseMaroma sahluko 14. Incwadi yaMaroma sahluko 14 kusukela ku verse 1 ufuna understand futhi lento ebalekile ukuba yini abantu abaningi badukile abazilutho babhizi batshela abantu hayi ungayidli ingulube uNkulunkulu wathi ungayidli ingulube washo kwincwadi leVicticus washo wasiwelezwana lalela ufuna uziBhayibheli lithini nina abantu enisabambelele kuthi hayi ungakudli lokhu I understand kwashiwo ngobani I understand kusho ukuthini so thula ufune uqonda musugijimela ukushumayela mawushumela ngoJesu awukwazi ukuhamba utshela abantu ukuthi ungayidli ingulube ungaludli ukhozi ungayidli inyoka ungayikhulumi lonto le ngoba iBhayibheli lizokuvala umlomo manje kuzokunika incwadi ezimbili nginike lencwadi leyo. Ngema ubuthakathaka ekukholweni mamukeleni. Umuntu okuthakathaka ekukholweni sho ukuthi lo muntu lo usengakoqina. Kepha usuke nenhliziyo yokuthi naye ufuna ukulunga. So asimamukele kungabi ngokwahlulela ngezizindlo. Singahluleli abantu ngani ngezizindlo ngemicabango. Futhi imicabango yethu mayilunge singakhulumi izinto ezimbi ngemicabango. Omunye ukholwa ukuthi angadla konke. Uthini iBhayibheli? Omunye ukholwa ukuthi angadla konke. So mengikholwa ukuthi mina inyoka ngayidla neselesele ngilidle ngoba eChina bayalidla. So usho umuntu oseChina ngeke asalidla iselesele ngoba naku kuthiwa
kepha amaselesele banabo bayawadla badla zonke izinto. So lithi iBhayibheli omunye ukholo ukuthi angadla yonke into, mina ngizothini lokho? Kepha obuthakathaka udla imifino. Kepha omunye uthanda imifino, mhlawumbe ukuthaka uthanda imifino akafuni ukudla yonke into. Mina ngidla yonke into mina. Odlayo angamdeleli ongadliyo. So anginakusho ukubona kwena awukudla ukuthi noma ubidla inyama engidlayo uyidla ingulube noma mhlawumbe awulidli ihashe. Abanye badla amahashi, bayawadla amahashi. Olusuthu badla amahashi. Ongadliyo angamahluleli odlayo. So ungathi umuntu wena ekumedla mhlawumbe edliselesele like uthi sis uyedelela wena. Lela selesele edalwe uNkulunkulu. Mendleka ke nephila futhi uyakwazi ukulidla. Ayikho into engayisho iBhayibheli liphambi kwakho. Akubhalwanga ukuthi hayi idliselesele ungalidliselesele. Lalela kwashiwo kuTestament elidala bese kuyagcwaliswa manje kuthiwa umhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi sonke into esidlayo ibusisiwe uNkulunkulu. Wayekubekile ngokomthetho ukuthi lezi zinto ningazidli nanokuthi vele zikamoya ningahlanganyeli nabantu abakanje. Ningahlanganyeli nabangakholwayo. Iyacaciswa leyo nto lapha kwincwadi yesibili yaseKolose sahloko 6 besivula verse 1. Ningahlanganyeli nabangakholwayo, ningaboshelwa ejokeni linye abangakholwayo. Bese uqhubeka ukufunda ke itheni. Odlayo angamdeleli ongadliyo. Uma ke ngidla yonke into akuyasikise ngosokuthi hayi yazi wena awazi ukuthi uyazitshela. Ngayisho lo nto leyo. Ongadliyo angamahluleli odlayo. Uma wena ungayidli leyo nto ungathi ayigeke wena njena into edlayo iyannyanyisa. Wrong. Ngokuba uNkulunkulu umamukele. Ngokuba uNkulunkulu akamukeli ukudla lokwesidlala. Wamukela umphefumulo womuntu olungileyo. Asingene ezulwini ngokudla, asingene ngeziphuzo. So lokho engikushoyo akusho ukuthi sengikunika igulelo ukuthi udaka utshwala bese uthi hayi ezulwini asingeni ngeziphuzo. Lithi iBhayibheli ezulwini asingeni izidakwa. Esedakwa singene ezulwini. Ngekutshintshwe yimina lokho futhi ekushintsheni umuntu. Understand? Ungubani wena owahlulela incebo yomunye na? Anginamandla okwahlulela umuntu ngokudla. Umuntu angadle noma ngabe enethandayo. As long ungabadla abantu. Usenkosini yayo ukuma noma ukuwa. Yes. Kwayo. Kepha uyakumiswa ngokuba inkosi inamandla okumisa. uNkulunkulu usimisa ngokomoya. Omunye wazisa olunye usuku. Omunye ngajabula ngathi hey uLesihlanu ngiyajabula ngawo. Omunye wazisa izinsuku zonke. Omunye athi zonke insuku kumina ziyafana. Yilo naloyo akaqiniseke enhlizweni yakhe. So ayikho inkinga mawujabulisa uLesihlanu. Omunye athi hayi mina zonke insuku ziyafana la kumina zonke insuku zolesihlanu lokho kukuwena. Ohlonipha usuku oluhloniphela inkosi. Uma uhlonipha usuku uhloniphela inkosi. Angisho ugcina ama-holiday ngenxa yabantu basemhlabeni. Ama-holiday ofana Christmas no Valentine angikhulumi ngawo. Khulunywa nje kwathiwa omunye umuntu wazisa olunye usuku omunye akalazisi. Usuku ethiwa iholiday emhlabeni kuthiwa ligcinwa abantu bonke ngoba ngisho kuthiwa wena awugcini. Uma kuthiwa abayemsebenzini abalibekile nangu uzuye la. Ohlonipha usuku oluhloniphela inkosi. Yes. Nodlayo udlela inkosi. So uma ngidlela ubani? Inkosi. Angidlela umuntu, angidlela abantu abasemsamo, ngidlela uNkulunkulu, inkosi yasezulwini. Ngokuba ubonga uNkulunkulu. Ubonga bani? uNkulunkulu. Akabonga amadlozi. Ubonga uNkulunkulu. Ubonga uNkulunkulu. Nongadliyo. Nalowo ongadli futhi akadli ngenxa kaNkulunkulu. Ubonga uNkulunkulu. Ubonga uNkulunkulu. So mengakuthandi lokho uzodla lokho akuthanda ukudla nakhona usabonga uNkulunkulu. Ngokuba akakho phakathi kwenu oziphilela yena. Akekho umuntu oziphilela yena, akekho futhi umuntu ophilela abantu abangasekho. Wonke umuntu ophilela uNkulunkulu. Akakho nozifela yena. Futhi akekho ozozifela yena. Ngokuba uma siphila. Ngokuba uma siphila. Siphilela inkosi. Siphilela bani? Inkosi. Noma sesifa futhi sifela bani? Inkosi. Yes. Ngakho ke. Noma siphila. Noma siphila. Noma kuthiwa siyafa. Singabe inkosi. Bani? Singabe inkosi. Ngicela ukuthi wena abantu bakini bangasekho. Dala ngesikhathi. Siphilela inkosi, sifela inkosi kubhalwe phansi eBhayibhelini futhi akekho umuntu ongayishintsha lo nto le. Singabe inkosi. Singabe inkosi. Ngokuba ngenxa yalokho. Ngenxa yalokho. uKristu wafa. uJesu Kristu wenzela thina.
thina ukuthi asibuyisele kuNkulunkulu. Wabuye waphila Njengoba evuka ekufeni nje ukhombisa amandla kaNkulunkulu. ukuba abe inkosi, Ukuze ke abuse. abe inkosi yabafileyo Unkosi yabaphileyo. neyabaphilayo. Aphinde abe inkosi yabaphilayo. Kepha wena ungahlulelelani umzalwane wakho na? Kwenzeka kanjani wahlulela umzalwane ngokuthi hayi lena udla inyama yenkhulumo mina ngidli nje akufanele ngabe siyayidla ubawe. Futhi umdelelelani umzalwane wakho na? Why udela abantu ngenxa yokuthi wena ezinye izinto awuzenzi? Ngokuba sonke siyakumiswa phambi kwesihlalo Ngokuba ubani sokwahlulela. ozosahlulela uJesu. So sonke sizomisa phambi kwesihlalo Sokwahlulela sikaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe kubhalwe phansi thiwani kuphila kwami ngokuphila kwami kusho uJesu. Kimina kuyakuguqa amadolo onke. Uthi uJesu uphila kwakhe kuyena wonke amadolo ayakuguqa. Kubhalwe phansi ukuthi kusho inkosi. Usho bani inkosi? Uba inkosi uJesu. Onginika incwadi yaseFilipi sahluko 2 verse 11. Sengifuna ukuveza ukuthi ke uJesu uyaqhubeka afakaze noma ke uqala from verse 8 ukuthi uJesu wanika igama elingaphezulu kwamagama onke ukuba egameni lakhe uguqa wonke amadolo. Lonto uyayithola kwincwadi yaseFilipi, uphinde uyithole kwincwadi yakhe wamaRoma, uphinde uyithola kwincwadi lapho seyiveza ukuthi uNkulunkulu uyena uJesu. Uyithola kwincwadi yaIsaya ngithi isahluko 45. Ngike lapho ku-verse 8, verse 8. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. uNkulunkulu wayesemphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Wayesemnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Ukuze kuthi ngegama likaJesu. Ngegama likabani? likaJesu. Bese kwenzakalani? Amadolo onke aguqe. Kuphi ke? Awabasezulwini. Ngegama likaJesu. Nawabasemhlabeni. Ngegama likaJesu. Konke khokho. Nabangaphansi komhlaba. Ngegama likaJesu nje lodwa. Ingakho ke lithi awuphinde unginike futhi lapha ya kuncwadi yamaRoma sahluko 14 ethi ke siyakuzilanda sonke sisoma phambi kwesihlalo sobukhosi sahlulelwe. Bese ithini ke? Njengoba kulotshiwe bese ngokuba kubhalwe phansi akubhalwanga ukuthi izokunika i-reference ngoba ine-reference iBhayibheli. Uvesi balodwa ufunda 11. Verse 11 uphi? Verse 11, okay? Nangu verse 11. Othi ngifuna ukubheka la. Kuphila kwami isho inkosi. Ngifuna verse 11. Nawo Mana. Isaiah 45:23. Exactly. Ibhalwe lapho. I-reference le. Ithi ngoba kulotshiwe kubhalwe kuIsaiah. So uma kubhaliwe kwincwadi yaIsaiah 45, sengishilo angidingi ukuthi uze kuyona. Ngibe ngimafuna ngoba ngishilo ngathi vele kuIsaiah 45. So sengibuya kulendo lokuthi ke inkosi uNkulunkulu uJesu ngoba iphinde ifakaze futhi kwincwadi yamaRoma ithi ke kulotshiwe ukuthi kuphila kwami wonke amadolo ayakuguqa phambi kwami. Nezilimi zonke ziyakudumisa uNkulunkulu. Bese bawaloko lapha kwincwadi yaseFilipi ithini njengoba ifakazisa igama likaJesu Kristu. Bengifuna uthola ukuthi ubani le nkosi le. Masithi uJesu Kristu inkosi, sivuma ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. Not unobuNkulunkulu. uJesu Kristu uqobo lwakhe unguNkulunkulu. uNkulunkulu owehla njengesimo sejuba wangena kuJesu. Emva kwalokho wayesethi uJesu besefile lapha bembethele bamfaka emgodini bese uNkulunkulu ayekuyena aphinde amvuse. Sevusa ngamandla kaNkulunkulu osuke ezulwini wazovusa umuntu emhlabeni wamvusa ngenkazimulo. uJesu usevuka useNkulunkulu ngoba uvuswe uNkulunkulu. Akasazivukeli yena, sevuka uNkulunkulu ethuneni. Nezilimi Hey, glory to God. Wavuka uNkulunkulu ethuneni. Wavuka. Wavuka uNkulunkulu ethuneni. Akusayona indodana kaMaria levuka ethuneni. Hey! Glory to Jesus Christ. Akusayona. Hallelujah. Mkhathana ukamuthini. Akho Maria ezulwini.
Wavuswa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi indodana esibelethwe somuntu wesifazane wathi lo ingilosi lo kuzothiwa indodana yophezulu konke. Yebo uzalo Maria ngokwenyama. Kepha ke into egqame kakhulu ukuthi uyindodana kabani. Ufunakala ubaba phela. Ngizwa nje. Akekho umuntu wesifazane ongavela azale ingane ethiwa inambaba. Ngisho ekhaya umuntu wesifazane emezele noma kuthiwa akakhulelwe akashadile. Kuyabuza ukuthi ubani ubaba wengane. So sifuna ukwazi ukuthi uJesu njengoba ezalwa umuntu wesifazane engakaze ahlangana umuntu wesilisa glory Jesus ubani ubaba angena indodana kaJosefa yebo ngokwenyama indodana kaDavide ngokube lesivumelwano esenziwe uNkulunkulu usenze noDavide wathi esihlalweni sakho sobukhosi kuyophuma umunye yokufika ubuso wangona phakathi sifuna umbusi wangona phakathi ingakho uIsaya afika afakaza umntwana lo lethiwe satholela umntwana sanikwe indodana wathi uzoba negama wathi umeluleki wathi uzoba negama wathi ubaba wangona phakathi so manje ke yena uthi bese ebeke izandla phezulu kaJohane esethi ke ungasabi mina nguyena lo wayefile wavuka sengiphile ukuphakathi uJesu weze emhlabeni uJesu uMaria sangazali umoya oyingcwele kepha wazali inyama eyakhiwe umoya oyingcwele uNkulunkulu uyazenzela izinto njengoba akha uAdam noEva wakha uAdam qala ngezandla zakhe kanjalo noEva wamakha futhi umuntu wesilisa emkhipha ubambo lolu waphephelela kena waphila naye njengoba phinde futhi wayesakha uJesu kunabantu abawu3 emhlabeni abenziwe ngendlela esingakaze sibone futhi singeke siphinde sibone ngoba uNkulunkulu konke akwenza ukwenzela ukuthi mase kukhulunywa ngako kukhulunywe ngento engeke ize yenziwe ngisho noyedwa umuntu emhlabeni so ke nangu uJesu ke igama lakhe silifunayo lona gama lekuthiwa sisindiswa ngalo uma ufuna insindiso thatha uJesu thatha uNkulunkulu ufuna ukuphila phakade uwaziphilela emhlabeni uzama ukuzihlobisa uzama ukuthi uzifithe kaudle kamnandi kepha ke uphefumulo wakho ngabe udlile yini noma ngabe empty empty glory to God your part is for Lithi iBhayibheli kwincwadi yaMateyu sahloko 5 verse 3 Incwadi yaMateyu sahloko 5 verse 3 babusisiwe abampofu emoyeni abampofu umuntu ohluphekile umpofu umethu umpofu umuntu ngokosizulu kuthiwa uhluphekile mohluphekile uhlupheka ngamoya ungaba isiqeki ube nemali ube nemoto ube nomuzi ube nekudla okumnandi ube nayo yonke ukudla ujime ube healthy but umoya wakho uma umpofu uhluphekile wena indawo yakhe isesihogweni ingakho iBhayibheli babusisiwe abampofu emoyeni not ukuthi abantu abampofu ngokuthi ke bayajabula bampofu abantu abakhalayo bakhalela ukulunga ngoba yagcwalisa lonke iBhayibheli babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo ngokuba bazokufitwa Mompofu zakunikwa indaba esithulweni umbuso kaNkulunkulu wakho uma ulambele ukulunga Yayizona lonto leyo babusisiwe abakhalayo nalabo abakhalayo ngokuba angikhuluma ngabantu abatetemayo mina ngikhuluma ngabantu abakhalela ukulunga kwaNkulunkulu babusisiwe abafuna ukulunga kwaNkulunkulu ngokuba bayakududuzwa ngoba bona bazakududuzwa bakhalela ukuthi lemhlabeni kunzima bafisa ukuba noNkulunkulu uNkulunkulu banikwa indodana yabo uJesu indodana yakhe uJesu bese ithele emva kwalokho babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa yabona ngikhuluma ukuthi ukulunga ulambele ini ukulunga unxanelwe ukulunga so monxanelwe ukulunga ukunikwa ukulunga uzokuphuza ukulunga ulambele ukulunga uzokunika ukulunga ukudla ukulunga so uJesu ke uyisona leso sipho ekhulunywa ngaso athi mina ngisipho esivele kulunga ezulwini ungukulunga uvela kuphezulwini so mawukuthi ulambela ukulunga uzothatha uJesu udle uJesu mawunxanela ukulunga uzothatha uJesu umphuze uJesu kamoya ulapheka umphefumulo wakho oqala ukuba vele enyameni sibuthaka sizogula sizofa inyama le yakhiwe enhlabathini ibuthaka izophinda enhlabathini kepha uNkulunkulu waphefumulela umphefumulo wokuphila kwena ufanele ukubuyela kuyena
uma ke ungazange udle isikwa sokuphila, ungazange uphuze igazi likaJesu, uyaphansi esihogweni. Baningi incwadi yamaRoma siveza ukuthi amadolo ayaguqa kulotshwe phansi ayoguqa phambi kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi kuphila kwami isho inkosi. Kusho inkosi. Kimina ayakuguqa amadolo onke. Kumina kuyoguqa wonke amadolo. Nezilimi zonke zidumise uNkulunkulu. Ngalokho ke yilo nalo phakathi kwethu uyakuziphendulela kuNkulunkulu. Yizindaba ungagoloza lemhlabeni, ungabhampa lemhlabeni, noma ngabe kuthiwa ezitshela ngoba wena udla kamnandi abanye abantu bayahlupheka. Nawe wena ohluphekile ungahluleli abantu abadla kahle. Ziphilele udumisa uNkulunkulu. Uma unophuthu lodwa idla lona, uma unemfino yodwa idla yona, udumisa uNkulunkulu umbone ukuba usenakho. Understand? Ngakho masingabe sisahlulelana, masingalahlani ngokudla, kepha okungcono yahlulelani lokho ukuthi makungabekelwa umzalwane into yokumqhuzula. So masahlulele lento kusho ukuthi nayo into kumele sibhekisise. Ungabeki into ezokhubekisa umzalwane phambi kwakhe. Yona into kumele uyibheke leyo. Nokuba isikhubekiso, noma leyo nto ibe isikhubekiso. Ngiyazi nganelisiwe enkosini uJesu. uJesu nganele ngaye. Ukuthi akukho lutho oluyichilo ngokwalo. Ayikho into eyichilo ngokwayo. Yabona ingulube ayilona ichilo, imbuzi ayilona ichilo, inkomo ayilona ichilo. Ijuba, inkukhu, inyoka, iselesela, izinto abantu abazidaya abanye lezi zinto lezi. Azilona ichilo ngokwazo, but ngifuna ulalele iBhayibheli uthini. Kepha kuye othi lubi. Yena lowo othi akayithandi leyo nto akangasho ukuthi uNkulunkulu akayifuni. Ungaqambeli uNkulunkulu amanga. Bongayithandi inyama yengulube ithi angiyithandi inyama yengulube. Bongayithandi inyama yenkukhu ithi angiyithandi inyama yenkukhu. Bongayithandi inyama yembuzi angiyithandi inyama yembuzi. Ayikho into wrong ngalokho. But masuzothi hayi phela mina ngumzalwane angidli fana nabashembe bathi abazifuna izinja baqamba amanga ngezinja. Not ukuthi ziyadliwa izinja sengithola ukuthi bathi abafuna ukuzifuya izinja. Imfundiso yabantu le engenawo iqiniso. uNkulunkulu udalele izilwane zonke ukuthi ziphile phakathi kwethu. Wena wahlulela isilwane ukuthi hayi lesilwane silethe umoya omubi. Uwena nomoya omubi. Lo moya nawo wenza ukuthi izilwane ungazifuni ngoba vele izilwane ziyakwazi ukuhogela imoya kubantu engasile. Inje yakwazi ukuzwa uma umuntu onothando nomuntu ongothando noma ungenalo. Iyakwazi ukuzwa. Ingakho ezinye abantu izinto ezingabathandi ngoba inhliziyo zabo ziyakwazi ukusenza. Inje iyasenza ukuthi ngabe unalo uthando noma cha. Nike bright. Ngokuba uma umzalwane wakho edabukiswa ngenxa yokudla, uma umzalwane wakhe elimala ngaphambi kwakho ngenxa yokudla, awusahambi ngothando. Akuselona uthando lelo. Ungambhubhisi ngokudla. So uma umuntu othi angiyithandi inyama yengulube bese kuyenzeka mina ngiyifihle ekudleni noma ngiyiqobe bese ngiyamnika lowo muntu lowo, bese ethola iqiniso ukuthi leyo nto imphathe kabi iyamlimaza, mina sengonini phambi koNkulunkulu ukuba lo muntu ushilo wathi akayithandi lento. So asikho isidingo sokuthi ngifuna ukumfaka lento ngenkani mina ngiyathakatha ngamanye amazwi. Ungambhubhisi ngokudla kwakho lo amfelayo uKristu. So uma umuntu methi akayithanda asikho isidingo sokuthi ngimphoqe mina ukuthi akayidli. Ngalokho okuhle kwethu makungahlanjalazwa. So singathi sihamba indlela yokungcwele igcine senze izinto ezohlambalaza ubuhle kwethu. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu, ngokuba understand, umbuso kaNkulunkulu awungenwa, awusikho ukudla nokuphuza. Asingene ezulwini ngokudla nokuphuza. Kepha lithe wingozi ukudla ngonembeza omangalelayo. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza. So asingene ezulwini ngokudla, singena ngani? Kepha ungukulunga nokuthula. Ukulunga nani? Nokuthula. Besithini? Nokuthokoza emoyeni ongcwele. Ngokuba okukhonza uKristu. Ngokuba lowo okhonza uKristu. Kulokhu. Yes. Uthandekile kuNkulunkulu. Ngokuba lowo uma ukhonza uKristu, lowo olalela izwi likaKristu kulezi zinto ezibaliwe, uthandekile kubani?
kuNkulunkulu. uNkulunkulu kuphela esimsebenzelayo. Asisebenzeli udumo kubantu nokuthi abantu basithande. Mawuthanda uNkulunkulu uzokwenza izwi lakhe uthandeke kuyena uthandeke nakubantu. Ukholekile kubantu. Bese ukholeke nakubantu ukuthi wena ungumzalwane ngokweqiniso. Uyena umzalwane ngomlomo nangokuzenzisa. Ngoba konke okwenzayo ufakazela ubungcwele. Ngalokho ke asijonge okokuthula. Masilibheke ukuphila ngokuthula nokwakhana. nokuthi sifunde ukwakhana. Ungawuchithi umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokudla. Ezolonto leyo. Ungalimazi abantu ngenxa yokudla. Umsebenzi kaNkulunkulu ithina bantu. Ukuba uNkulunkulu uthumele uJesu ukuthi azosebenza ukuthi thina sibuyele kuyena. So asingaqhubekisani ngokudla. Singalimazani ngokudla. Awubheke lencwadi le yenutuzana eSekhorinte yokuqala sahluko 10 sukela kuverse 19 or starting from verse 18 bese uyogcina kuverse 27 bese siyavala. Verse 18 right. Bekanga uIsrayeli ngokwenyama. Abadla imihlatshelo, abasibo, abahlanganyeli nealtara na. Ngakho ngithini na? Ngithi okuhlatshelwe isithombe kuyinto na. Uma umuntu ehlabela izithombe uyabuza kuthiwa ngabe lonto ilungile na? Nokuthi isithombe siyinto na. Noma ngabe isithombe ngabe siyinto enyakazayo noma sinayo impilo na? Kodwa ngithi bese lithi iBhayibheli ke ngithi manje lokho okuhlatshwa ngabezizwe. Lokho okuhlatshwa abangakholwayo bakuhlabela amadimoni. Bakuhlabela amadimoni abathumela uNkulunkulu. Kabakuhlabeli uNkulunkulu. Yes sir. Kepha angithandi ukuba kepha thina abazalwane akathandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Asidli etafuleni no-devil namadimoni. Ningesiphuze isitsha senkosi. Angikwazi ukuthi ngidle etafuleni likaJesu bese ngiphinde futhi ngiyodla noSathane kanye nesitsha samadimoni. Yes. Ningehlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. iBhayibheli lithi mzalwane sawuyatholakala emsebenzini yabantu abangakholwayo abahlaba izilwane bezihlabela koNkulunkulu babo. Wena nawe sowuthatha iqatha lapho uyalidla neplate uyadla uyazitika uphuza ama-drink. Akukho wrong ngokudla inyama ne-drink. Into isizathu ukuthi why udla lokudla. Kumbe why akhiwa ukudla abantu abadla lesasilwane sikho ngcwele. Unembeza nengqondo nesizathu sokudla le nyama leyo. Ayinankinga inyama. Uma ngifika kudliwa inyama, kuthiwa ke ihlatshelwe kepha ngazi mina. Abantu benze umsebenzi wabo ngesizathu sabo. Mengifika mina kudliwa inyama, kuthiwa ayinayo inyama la yidla. Fike ngidle inyama mina. Ngeke ngibuze lutho. Kepha meka kuthiwa ayinayo inyama la senze umsebenzi kagogo siyamuyisa. Sengiboshiwe mina. Angisakwazi ukudla inyama ngoba benzele umsebenzi womuntu. Abenzele umsebenzi uNkulunkulu. So lo nto leyo mina ingenza ngibopheke ngoba sengiyazi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukudla lokudla lokho. Ngoba akudumisi yena. Amen. Izinto lezi ezihlukanisa inhloko nesithandi. uNkulunkulu siyamfuna kepha ngabe siyalazi izwi lakhe. Ukuyezulwini siyakufuna ngabe siyalazi yayazi indlela. Insindiso siyayifuna ngabe siyafuna ukusindiswa noma cha. Akufanele sibeke ukuphila kwethu okuphakade engcupheni ngenxa yenjabulo esikhashana. Khumbula labantu laba ophila nabo okwesikhashana emhlabeni. Ezulwini mngakho mhlawumbe ngeke azabe nawe ezulwini. Mhlawumbe ingane yakho ngeke izibe nawe ezulwini. Futhi kuyobe ingasahambi ngokuthi ingane yakho leyo. Ngoba kuthiwa sonke sesingabantwana bakaNkulunkulu sonke sesifana nezingilosi. So lemhlabeni ngokuba uzalwe ngokwenyama uMadlamini noZondi noma noMthembu ngokomndeni wasemhlabeni uwakhona. Kepha ngokukamoya ngokaNkulunkulu uma usufa. So ezulwini ayikho imindeni ukuthi hayi abakaZondi laba abakaDlamini laba. Kuthiwa sifana nezingilosi ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Izona zinto lezo eningaziqapheli futhi nenizikhohlwayo. Uzalwe ngo-1949, uzalwe ngo-1960,
ababezalwe ngaphambi kwakhe abasekho ngokuba babekhona ngabe sithi sizophila nemindeni yethu okwaphakade kepha ngenxa ukuthi isikhathi esisibekela ukuphila emhlabeni sifishane ingakho sifika sidlula. Khumbula ukuba izwi likaNkulunkulu lidala ngaphezulu kwethu sonke ukuba yena akaguquki. So angikwazi ukwenza into lemhlabeni ngenxa ukuthi ngifuna ukujabulisa umuntu kusasa ngizofa ngimshiye noma angishiye mina bese ngilahleke endleleni noma bese ngiyobheka uNkulunkulu ngifike ngilahlwe ngento engifundiswe umuntu lemhlabeni kepha esingabizele ukuthi siyenze singabantu, not singabantu abamnyama, not singamangisi, not singamandiya, singabantu. Kunezinto esizenzayo esingabizelwe but kuyizimfundiso zabantu abadala azifunwa uNkulunkulu. Lokho ngeke sikushintshe ngoba naku sithi sifuna ukujabulisa abantu bakithi. Ezulwini lithi iBhayibheli siyakuzilanda phambi kwaNkulunkulu. Awahlulelwa ngomfowenu, awahlulelwa ngoma wakho, ngogogo wakho, ngomkhulu wakho, nobaba wakho, noanti wakho, nomfowenu. Awahlulelwa ngomfundisi, wahlulelwa ngemisebenzi yakho. Lento oyikholiwe wayenza ephambene noNkulunkulu uyakulahlelelwa ngayo. Nginikele manje incwadi yezenzo 2:8 ngeke sayiqeda le ncwadi le. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu, nezilimi zonke ziyakuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Egcineni kwako konke izizwe zonke ziyakuvuma. Ethi incwadi izizwe ziyakukhala zonke. Uthi-ke uPetru weseshumayezile ukuthi abantu mabaphenduke. Ebatshela ukuthi sefuna ukwazi. Verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathini? Bathi kuPetru nabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenza njani na? Wayesethini uPetru, phendukani. uPetru masiphenduke. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yiloyo naloyo fanele abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakuthethelelwa, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi kwabayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Zisindiseni. Mawusindisa uthatha isinqumo ngenhliziyo yakho ukuthi wena ufuna ukuphilela uNkulunkulu. Mawusindiswa usindiselwa mina, usindisa umphefumulo wakho kulesizwe esiphambeneyo nalomhlaba ohlalelwe intukuthelo kaNkulunkulu oza kuyiswa emlilweni nabo bonke amaphekankani. You understand? Izulu ikhaya labangcwele. Akulona ikhaya lami ngisebenzela ukuthi kube ikhaya lami ngize ngifinyelele khona. So angikwazi ukuclaim ukuthi hayi ke manje ngezulwini mina nope. Ezulwini singena ngokulunga. Lithi okholwayo kuze kube sekupheleni kuyakusindiswa. Mokholwa ubhubhe endleleni lemhlabeni ukhetha ukuba isidako noma isifebe noma uba ixhwele ubhema ugwaye udla iziyobisi. Noma kuthiwa ukholwa ngakanani uyofika lapha so what wenza irasta wenza izinwele yonke into okwayenza irasta lakho izinzipho zakho amacici akho sovezela kuthiwa wena umzalwane ubona ufundisa ukuthi ufaka amacici ngomzalwane alisho iBhayibheli lami ukuthi ungahlobi ngamacici ngithi ke wena ubumzalwane ubona othe umuntu wesifazane ufaka amabhluku alisho iBhayibheli lami ukuthi wena umuntu wesifazane ungagqoki kwesilisa wena ubumzalwane isibheke ubuhloniphekile wena manje usuyisitabane usugqoka ingubo zabantu besifazane alisho iBhayibheli lami ukuthi owesilisa akayombathisa yini kowesifazane yobe sowuthini wena umzalwane uthembakele ushumayele evangeli ushadile unonkosikazi wakho pho uthethe lapho ukuthi wena uphethe izwi lami wena okwakubhaliwe uyalazi kahle izwi lami lithi ungadivorce uthepha manje ukuthi wena lafa unkosikazi wakho umphikisa yobuzwa ngeBhayibheli yonke into esifundisayo ukuba uyayazi na ukuthi lento lesikhuluma ngayo ukuthi uma umuntu ethi uyakuzonda kubhlungu kuwena uma ethi umuntu ukhulume ngawo kubhlungu kuwena lapho nesibindi sokukhuluma ngomunye umuntu kabi ubulala isithunzi sakhe bese uzonkela ukuzothi wena ukukhohlela kuNkulunkulu akulunganga ngoba nako ufuna ukukhohlakala ngenkani abantu bagcwala inkohlakalo ngoba nasi befuna ukubaphikisana nezwi kaNkulunkulu lapho sebebhebhetheka esonweni khathazana ngezinto ezingathi ishuwe ezidlulayo
So uma uphendukela uNkulunkulu ukusindisa wena umphefumulo wakho ngoba ungumsebenzi kaNkulunkulu. Mina ngishumayela ivangeli emsebenzini kaNkulunkulu. Ngiqashiwe angiholi lutho ngiqashwe uNkulunkulu ukuba uma ngiqhubeka nokusebenza kahle nginomvuzo omkhulu ezulwini, nginomqhele. Yabona imali engathi ngiyifuna emhlabeni izoshabalala. Kepha lo mqhele osezulwini wona wangonaphakade. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa mase ingqondo yakho usiguqulile sofuna ukuphila impilo eqondile. Ngokwentando kaNkulunkulu uyasithinta ngemininingwane lo ebonayo. Kwi-screen noma uyizwile eqala inkonzo uNkulunkulu enze indlela yokuba wena ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Hayi egameni lika Yise nentando kaMoya ocwebileyo. Akekho umuntu wabhabhadiswa kanjalo eBhayibhelini. Akekho mfundisi yekani uba lenkani nizame ukuthi ngiqinisa amakhanda nithi hayi phela kwathi uJesu. Kepha ke ababhabhadisayo abapostola yithi. Amen. Bathina basho ukuthi ke egameni lika Jesu Kristu. Uba umuphi umpostoli eBhayibhelini owabhabhadisa umuntu egameni lika Yise lendodana umoya ocwebileyo nomoya engcwele. Ngifuna oyedwa, angifuna abaningi. Ngibe sengivumela ukuthi aqinisile singabhabhadisa egameni lika Yise lendodana umoya engcwele. Bengekho okukodwa okusho njalo eBhayibhelini nimosha isikhathi njalo ngabantu. Ngeke ngitshela ukuthi abantu ababe noJesu bephuma bengena naye bedla naye baronke ngokubhabhadisa egameni lakhe kubeni iBhayibheli yafakaza ukuthi igama esilinikiwe lokusindiswa lika Jesu. Ngiyakutshela ngithi uNkulunkulu wavuka ethuneni. So ofuna ukusindiswa nofuna ukuphila impilo engcwele uyakusithinta kule mininingwane oyibona kwi-screen. uNkulunkulu uyakuyenza indlela sifinyelele kwena. Ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Usho uJesu uthi uma ungabhabhadiswa, uma ungasindiswa ubhabhadiswe ngamanzi nangomoya, amanzi nangomoya. Umoya, understand ukuthi okokuqala igama lika Jesu Kristu lingumoya. Igama lika Jesu. Kumele ubhabhadiswe ngalo ngoba uNkulunkulu ungumoya ngithi ubani umoya uJesu. So uNkulunkulu lokho engambulela nje kancane lezi zinto lezi. Njalo ngivuloke ngitshela nje ukuthi hayi lokhu ngikuchaza kanje. Noma ngichaza kuwena wena oholwa inyama ngizokweqa ngoba wabelwe ukuba wena wamukele lesipho esimnandi nokudla okuvela ezulwini. Ngiyambonga uNkulunkulu osebenza kimi ngoba ungenzisa lento afuna ukuthi iyenzeke kimi ngoba ngivumile ukuba intando yakhe. Kunezinto ngitshela ezisindayo ukuthi mangase kuthiwa uyazishola wena zikakusindi ugcina ungazishola. Kepha umoya kaNkulunkulu wenza ukuthi wena lezo zinto uzikhulume. Not ngokuthi unenhliziyo embi mhlambe ubambela igqubu umuntu noma uzama ukuthi ke uphathe umuntu kabi cha. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu ufuna kusinde imphefumulo. So inhliziyo zethu uyazazi zilikhulu. Mina ke ngathi uNkulunkulu enza kimi lokufunayo ngavuma namhlanje ngisavuma ukuthi uNkulunkulu noma kuthiwa ngiyafa manje noma kusasa uma ngifele nje eqinisweni nginokuthula. Ukuba lemhlabeni ayikho into engizoyivuza neyodwa. Izicathulo ngizozishiyela ngemuva. Amabhlukwe ngizoshiya ngemuva. Impahla zokugqoka izindlu lezi ezintsha sizakhayo sizozishiya. Lofakazi balezi zinto lezi. Akupho nemhlabeni ozohamba nako. Ufike nene uphume esibelethweni kama wakho uyize uyibani uhambaze. Nokuya kwakhe ethuneni. Njalo awuthathi lutho ngisho ikhadi lasebhank izosala kumkakho noma kwabakini. Aliye ethuneni ngoba le mali bayifuna. Lord, Jesus Christ bayifuna le mali. Uyasebenza kahle khona ababhekile ukuthi yazi mangasike afe. Ngaba right. Khohlakala senhlizweni zethu. Jesu Kristu inkosi. Alusifalo omkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mongcwele siyacela izilapho elingumlilo. Ilungise inkosi izizindlo zenhliziyo yethu ngokuba wena uyazi ukuthi umuntu kusukela ebuntwaneni bakhe inkosi imidlinzo yakhe iyona inkosi emphambukisa nemiyalelo yakho. Kepha siyalibonga izilapho inkosi uJesu elisiqondisayo kukho konke ukuphambuka namandla nenkohliso yesitha uSathane osemhlabeni inkosi ezulazulayo ecinga labo angabadukisa abamangaleleke kuwe uNkulunkulu namandla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba izwi lakho liqhubeke njalo Nkosi, singabi nokuthula intando yakho singayenzi sizikhohlisa. Kepha kukho konke sicela ukuba izwi lakho liqhubeke njalo liqondise imphefumulo yethu nezimpilo zethu egameni elihle lenkosi uJesu Kristu, ngokuba wonke amadolo ayoguqa phambi kwakho Nkosi uJesu, nezilimi zonke ziyomangaleleka ngakho konke ezikwenzile nesikukhulumile, ngokuba imidlinzo yethu nenembeza yethu iyona Nkosi eqopha konke
esiyophendula ngakho mhla sibonana nawe. Kepha sikhulekela ukuba intando yakho Nkosi kube yiyona esilusayo njengezimvu zakho Nkosi uJesu Kristu, ikhanye izwi lakho njengesibani esiyilona isibani soqobo. Egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu mayenziwe intando yakho manje naphakade. Amen.